Siqinisile ngempela isiZulu masithi ithi ngahamba idla udaka. Kunowesilisa la usibhalele malana nobaba wakhe owamshiyela isithwalo njengefa. Lo wesilisa igama lakhe uZipho Zonke Shobedu udabuka ngapha endaweni yaseMpangeni eBuchanan. uZipho ukhule ekhaya kuyena yedwa ingane eyiqanda engacunthi phansi. Abazali bakhe bedla izambane likaMpondo ngoba ubaba wakhe benomhlambo wenkomo enamasimu kanye nezitolo futhi belekelelana kanye nonkosikazi wakhe uMrs Shobedu. Kodwa kuthemva kweminyaka emihlanu uMrs Shobedu washona ngene engozini yemoto. Uthe mayishona nje wavela waphoqa umfana wakhe ukuthi ayeke isikole ukuze emlekelele egrandeni amabhizinisi. Waphinde futhi waqasha nesisebenzi esizonakekela ekhaya. Umnumzane uShobedu waranila amabhizinisi nendodana yakhe futhi aba impumelelo. Kuthe nje ngelinye ilanga around 3 am eintathu uZipho wezizwe lo wesimama wayecula ngaphandle kwendlu futhi ephethe ihale wezizwe engazuthi umzwilili uma wakhe wayejwayele ukumculela wona the time eseyingane. Uthe mayibuke ewindini wangabona kahle waze wayophuma eminyango. Uthe nje mayisondela kulowesimama ngoba wayemflathele ebuke entshonalanga. Wathi mayethu yamthinta ephenduka wabona ilight into emxhophayo wawaphansi. Kuthe kusenjalo wavele waquleka waphaphama evusa ubaba wakhe. Methu yamxoxela ngento eyibonile wathi ubaba wakhe ngenzeka ukuthi uZipho ulale imicabango uma wakhe noma ebesleepwalker. Kodwa nje kuhambe isikhathi esingangeviki kwathi futhi ngelinye ilanga ngo-10 ebusuku uZipho elungiselela ukulala. Waphinde futhi wawuzwa lo mzulile ewuzwe ekitchen ezengathi kunowesimama uphekayo futhi owasha izitsha. Njengoba kumnyama nje esondela uZipho elunguza wabona engazuthi kunowesimame futhi ucula wona lo mzwilili uma wakhe ejwayele ukumculela wona the time eseyingane. Uthe nje jaha esondela ngasodongweni efuna ukukhanyisa ugesi kuze bone kahle yavele lento yanyamalala yayintuthu amxhopha emehlweni. Waxakeka ukuthi kwenzakalani ngoba wagijima wayotshela ubaba wakhe athi ubaba wakhe kungenzeka futhi ukuthi bemcabanga umama wakhe shothi unenkinga yokusleepwalker. uZipho wayecabanga lento wabona ukuthi shothi njalo ekseni njengoba behlezi bevuka ukudla kulungisiwe izitsha igeziwe ekliniwe nasendlini kungenzeka ukuthi uye lo wesimame ongaziwa futhi uke wahlanganisa u1+1 wabona ukuthi ngoba ubaba wakhe nje engadli naye ejwayele ukuthatha ukudla eyokudlela ground shothi khona into ayenzayo. Ukhona okushaya amanzi la ekhaya. Wanaka futhi ukuthi emva kweinsuku ezimbili njalo inkomo ezimbili ziyashona khona into ezidle esiswini futhi ubaba wakhe akayinaki lonto uyishaya indivu vele ezithathe eyoyilahla ekudeni. uZipho ufunile ukuhlala nobaba wakhe phansi kodwa ubaba wakhe wawumuntu ongazuthi uhlezi abhizi. Ebehleze embuza ukuthi baba kunento okumele uyilungise la ekhaya kwenzakalani. Qhubekile wambangela isicefu ubaba wakhe ehleze emtshela ukuthi kunezinto ezenzakalayo la. Kuthe ngelinye ilanga nje beyixoxela ubaba wakhe wathi Zipho asambe hamba ogibela emotweni. Wabuza uZipho ukuthi siyaphi. Wathi mfana wami asambe. Kuthe nje endleleni elokho embuza ukuthi bayaphi njengoba engafuni ukumtshela wathi ubaba wakhe uZipho ayobona phambili. uZipho uqhubekile lokho ebanga isicefe ebuza ubaba wakhe wazogonya ukuthi njengoba besuka nje ekhaya baya kwifarm yakhe. Wabuza uZipho ukuthi bayokwenzani kwifarm ngoba ubaba wakhe wayengafuni kusukela eseyingane ukuthi esondele kwifarm. Ebehlezi ethi akuphephile lapha yana kuyingozi kodwa ubaba wakhe wathi asambe kunento engifuna ukukukhombisa yona. Njengoba besondela nje kule farm bengena besondela kuyena uZipho wabona ifarm enkulu eyinama-veg nama-fruit. Wabona nabasebenzi abaningi ababesebenza. Njengoba bengena nje ngegate elikhulu uZipho esondele ebingelela abasebenzi wabona umngani wakhe. Wabona umngani wakhe wakade washona kudala endaweni waxakeka ukuthi ufunani la. Wathi mayembuza ubaba wakhe ngomngani wakhe wavela ubaba wakhe wathula. Kuthe nje njengoba behamba kumakhorido kuye kule farm le wabona nabantu abaningi ebekwazi ukuthi sebashona endaweni. Waphinde futhi wambuza ubaba wakhe ukuthi baba labantu kanti akusibona abantu sebashona. Wathi ubaba wakhe akazi naye ukuthi kwenzakalani. Umbuzile ubaba wakhe ukuthi akazi kanjani kwenzakalani ngoba ifarm yakhe le kumele ngabe une-information yonke ukuthi kwenzakalani. Ubaba wakhe waphendula ngokuthi eminyakeni embalwa ngizoshona. Konke lokhu kuzoba ngokwakho. Kuzomela ukuthi mangishona uye straight kubaba uSikhakhane uqhubeke nalesithwalo sami sokuthwebula abantu. Nami mangishona ngizosebenza kule farm futhi nawe makwenzeka ushona
Uzosebenza futhi kule farm, ngikunika yonke lento. Sengithembe wena mfana wami. Lesi sithwalo esesizukulwane. Ngisho izingane zakho ziyosebenzisa. uZipho lonto amshaqa kakhulu ngoba wavela wathi baba ngicela ungibuyisele ekhaya. Kuthe nje endleleni uZipho wafonela umngane wakhe wathi kumele behlangane. Wahlangana nomngane wakhe wamxoxela ngayo yonke into ayibonile nabantu abashona endaweni akwazi ukuthi bashona abasebenza kule farm. Kuthe nje ngakusasa uZipho weza umbiko ukuthi umngane wakhe ushonile. Waxaya ukuthi lokho kwenzeka kanjani. Wathi maye ekhaya kuba kamngane wakhe bamtshela ukuthi umngane wakhe ngayizolo ade nje bendawonye. Ebese umuntu ongaboni emehlweni futhi ongakhulumi. Kwasa ethule. uZipho lonto yamphatha kabi kakhulu ngoba waze watshela ubaba wakhe ukuthi kusale kwenzakalani. Ubaba wakhe waphendula ngokuthi wena obulala umngane wakho. Wathi uZipho kanjani? Wathi ngoba umtshele zonke imfihlo zala ekhaya, wamtshela nezinto engamdingi. uZipho njengamanje uxayekile akazi ukuthi kumele enze njani. Njengoba nje ubaba wakhe emnika lesithwalo yena akasifuni futhi uyasaba ukumtshela ukuthi akasifuni ngoba akazi ukuthi kuzokwenzakala njengoba ubaba wakhe ethwebula abantu. uZipho ufuna izeluleko eziqondile ukuthi enze njani ngoba uyasaba futhi nokubopha ubaba wakhe ngoba emakhaya kuyichilo ukubopha umuntu omdala. Ngiyacela kuma comment ukuthi nimlekelele nimnike izeluleko eziqondile ukuthi ngenze njani ngoba futhi nawe uyasaba ukubaleka ubona ukuthi mayibaleka ubaba wakhe akazi ukuthi into ayisebenzisayo zingamfuna zize zimthole yini zimbulale ngoba into ayesaba kakhulu ukuthi naye uzosebenza lapha kwifarm nalabantu asebashona. Ngiyacela kuma comment nimlekelele nimqwashise futhi ukuthi engenze njani uZipho ukuze ephume kule nkinga. Ngiyacela niqhubeni like and subscribe niphinde futhi nicommente. Ngiyabonga.